ningamdumazi ke uNkulunkulu angathi uNkulunkulu mayinithanda anifice ningabantu abangabazali afike inhliziyo yeni inemfuyo engenamsebenzi le mfuyo iphenduke ime phambi kwentando naphambi kwezwi likaNkulunkulu usho njalo uKristu ngothi umuntu othize walima izwe lakhe lakuthela kakhulu wayesethatha isifungo wathi cha lokudla kwami kuningi kakhulu lezi nqolobane ezikhona zincane ngeke zikwenelise ukubeka ngawudiliza lezi ezikhona namathange lawa ngakhe okukhulu okusha bese ngibeka kahle ukudla kwami ingqondo yabantu bonke leyo abacabanga kahle akukubi ukuyihlelela ikusasa lakho uthi ke bese ngikhuluma ngedwa nomphefumulo wami ngithi mphefumulo ake uphumule manje sewusebenzile iminyaka eminingi isikhathi lesesihle sokuba uphumule udle ukudla kwakho kade ukusebenza uthi ke uKristu ngabo lobo busuku bale mcabango wafika izwi kulomuntu likaNkulunkulu lathi wena sula umphefumulo wakho uyabizwa kuwe namhla eqeda ukucabanga lezi zinto ezinhle kangaka kwathiwa umphefumulo wakho namhla uyabizwa kuwe lelo lizwi ke aliphikiseki mase lifikile suka selifikile noma unenkani noma unamandla noma unani akulutho kuyaphela konke ugcina lona othi ke uKristu ke uma sekunjalo lo mphefumulo wakho usewubizwa lezi zinto ke wena okuziqongelela uzibekelela ziyamagugu indaba kaNkulunkulu iza ngemva laba ngeke abani mawusuthule la othulini lomhlaba lapha siyakhona sonke awusala lamagugu akho abe ngamagugu kabani lezi nqolobane ezinkulu ziyawusala zidliwa ngibani ngoba uzawuyishiya lapha uthi uKristu cha funani indlela yomphefumulo kuqala lezi zinto eziphambili kini ziyawukwengezelwa kini ngiyawuthi mase niyifunile indlela eyayikhaya nayisebenzela uNkulunkulu abese hambe nipha nje endleleni ninganakile nani ningaboni unokuba umuntu ajuluke asebenzele indaba yasemhlabeni bese kuthi kusasa umphefumulo wakhe weswela indawo ukuthi uyawuhlalaphi sibiziwe ke sabizwa uthando lwasezulwini wozani badini wozani besweli nina eneswela ingubo yomphefumulo ngoba abantu abami malifika lelilanga lokuba umphefumulo udinga amandla ayobe ngasekho emzimbeni nawo kuzenwaya nawo kususa impukane manje uzibambezelelani lezi zinto olibele yizo ngoba ngabe ufuna lengubo yomphefumulo isikhathi sekhona namandla esekhona emzimbeni usathi makushawa isigubhu usukume usine makuhlatshelelwa nawe uvume ngezwi lakho lonke
Bethi-ke uKristu lezi zinto ziyawuba ngezikabani lezo zithanda kangaka ofisa ukuba nazo zibe ningi bese kuthi indawo yomphefumulo kuyele ngemva. Njengoba uNkulunkulu esibizile nje sengathi ngabe lokho asibizele kona bese sizawuhamba nakho kube kuningi seswele namasaka okukulayisha singathi uma siphambi kaNkulunkulu izibusiso zisale ngemva ziswele abanikazi ngoba inhliziyo yethu ifunyaniswe ingenayo indawo yokubeka izibusiso. Sibusiso esikhulu esale inhliziyo yami ukuba ikuthande ukukholwa, imthande uNkulunkulu, ithande ukusebenzela izwe elizayo. Amen. Ukuze umphefumulo wami ungadini. Athi uma efika uNkulunkulu eyihlola lenhliziyo. Ayifike ivundile. Ilungele ukuthi kutshalwe izibusiso kuye ezizawumila. Zibe ukuphila kwalapha emhlabeni nasezweni elizayo.